this one is unique. Uphindwe kasikhombisa. But hayi makuthi ke Nkosi sishile kuyosala kwaseka. Ukuthi khona abantu abakhonza uNkulunkulu. Ngiyafisa sibe igeneration enjalo nathi athi kuyosala kwaseka. Ukuthi khona abantu abakhonza uNkulunkulu nje eThekwini. Bakukhonza nje eThekwini. Izinto zikhona zichithiwe, ama-club ekhona, ama-events ekhona engamiswanga, bakhetha ukukhonza uNkulunkulu. Kuyosala kwaseka. Okhombisa wathi lalela uphindwe kasikhombisa lo. Bathi bona it's fine sizoyabona. iBhayibheli bathi bengena uNebukadnezari yena himself wabuza abantu bakhe uthi kanti besifaka abantu abangaki? Uthi mbona omunye wesine sengathi indodana yomuntu le. iBhayibheli bakhisho, you know the story. No, but lithi iBhayibheli bathi abantu ngana besikwazi ukukhonza uNkulunkulu wakho Jezebel ufike nathi sazi uNkulunkulu wamandla, sazi uNkulunkulu omkhulu, sazi uNkulunkulu ophilayo, sazi uNkulunkulu wanqoba ithuna, sazi uNkulunkulu thina nolwesikwazi ukukhonza lethixo zakini eyibaziwe zamiswa sesabona uNkulunkulu. Baqhubeka lithi iBhayibheli uJezebel wakhipha umlayezo enkosini ukuthi abangafuni ukwenza njalo kwababulawa. iBhayibheli babulawa, abangani baka-Elisha nabafowabo babulawa ngoba bemini bethi ngeke sikwazi ukukhonza uNkulunkulu. I pray ukuthi sifinyelele kuleyo terrain noma kuleyo level yokuthi ngamane sibulawe ukuthi siye ukukhonza uNkulunkulu. Beyithi ndothi yami, amen. Ngiyafisa nje sifike kuleyo level. Angenibulawa. Ngenze ngibulawa. Kodwa ngiyafisa uNkulunkulu nje asibeke kuleyo level yokuthi simkhonze size sifike ekutheneni inkosi singayaphi masisuka kuyo. Ngoba wonke amazwi okuphila atholakalayo. Bafika labantu bathi I know there's no way. Babulawa baphela basala this man by the name Ela. Uthema esana waqhubeka nokukhonza uNkulunkulu. Wenza uJezebel usele. Uthema eqhubeka nokukhonza uNkulunkulu. One against uNkulunkulu kaJezebel. Wenza uJezebel ukuthi useyekile manje ukuhlala uselwa against uNkulunkulu bakhe. Wabanqoba uElisha uNkulunkulu bakaJezebel. Uthema eqeda kubanqoba wenza uJezebel ukuthi akusena uNkulunkulu manje ngoba uNkulunkulu engifike naye la uElisha usembulele. Nazo sonke ithixo ezibaziweyo zasekhaya. uElisha useyigence ngenkemba zafa zaphela akusekho uNkulunkulu kwaIsrayeli. Kusho uJezebel wathi kwaIsrayeli akusekho uNkulunkulu. uElisha nokukhonza uNkulunkulu until azathole lo mlayezo ke othi lalela ke kusasa nawe ngalesi sikhathi ngoba ukubulala abaprofeti basekhaya kusho uJezebel. Kusasa ngalesi sikhathi nami ngizobe ngiphethe ikhanda lakho ngithumela impi njengamanje ezokubulala. iBhayibheli immediately ezwa lo mlayezo wabophela iqola esibaleka ezweni laseIsrayeli elishiya ngenxa yokuthi iprotection akanayo. Can you imagine mangathiwa ufuna upresident nje wena cela ngithole uSibani you got nowhere to go obizwe lakhe uJezebel ayifuna yena ngithole kwaphoqa ukuthi akaphume kwaIsrael ukuze abe safe. Wabaleka abena umzalwane waphuma kwaIsrael ukuze abe safe. Wabaleka engaphethe lutho. Wabaleka engaphethe izimpahla zakuphendulela. Wabaleka engaphethe ukudla. Wabaleka engaphethe ingubo yokumbatha ebusuku. Ngokuthemba uNkulunkulu wabaleka ebusweni bukaIsrael. What it's fine. Ngiyaphuma yabaleka. iBhayibheli endleleni aphela amandla. Bayaphela amanzi endleleni. Besithi amen. Amphelela amanzi endleleni lo mzalwane ebaleka wayeseyalala.
Number 1 kuthiwa 1 alihlala. Number 2 kuthiwa he had no blankets with him. Kodwa wala alihlala. Ngoba sazolala emahlane singenazi into zokwebhathi. Bayibuza abantu ukuthi bangasebenzi nje. Wangathi uyasebenza engasebenzi. iBhayibheli walala wavuka. Kubanda khona isilwane ezihahayo zasebusika nezasebusuku zimfuna zazimlawona kanje zimseculate egoqile. Kanti izulu bekisandla sakhe phezulu. Bonke abakaNkulunkulu uyabahola uyabalonda uyabagcina endleleni. Uthi uDavid umsungezile wena umsungeze ngemva nangaphambili. Uthi ubeke isandla sakho phezulu. Walala ehlane engena blanket walala. Engena blanket walala. Ayasithi wayesethi uNkulunkulu it's not good for you ukuthi ngilokhu ngikuvikela njalo. You need to do something now njengamanje. Sengitshela nawe ngeke uNkulunkulu ahlale kuvikela njalo. Ngeke uNkulunkulu ahlale kunikeza amandla njalo. Khona amanye amandla ayotholakala mhla wena wenza something ukuze ubathola. Bengithi ngizozama. Akusinami. Khona amanye amandla ayoba in exchange njengasemarket ukuthi umnika lo uNkulunkulu amnikeza. Umnike lo akunika. Khona amandla uyawathola kanjalo la ensindisweni la uhambe ngakho. Wathi uNkulunkulu ayine njengamanje sekufikele enough. It's time for you to do something ezokugcina wena endleleni yakho. Sekufanele manje Elisha wenze something wena ezogcina wena endleleni yakho. Mina njengoNkulunkulu sengidlalile manje. Ngizosho njalo bese ngihlale phansi kuyona ukuthi khona into ekufanele nawe uyenze in order for you to be kept kule ndlela yakho ehambayo. Akusuhleli kuNkulunkulu ozokwenza something ukuze ugcineke. Nawe konke ekufanele uyenze ukuze ugcineke endleleni yakho. So safika kuleli verse eBhayibheli wafika futhi elele njengenjwayelo wafika through ingelosi iBhayibheli yamshaya yamphaphamiza oqala ofuna bamvesa ngento. Wakuzima lokho ukushaya nokuphaphamiswa ingelosi wakuzima ngoba usebe comfort zone wazi ukuthi sonke isidingo sami senziwa uNkulunkulu. Yonke into engiyidingayo yenziwa uNkulunkulu. Verse number 7 iBhayibheli yabuya kwesibili ingelosi seyiphathela ukudla. Yathi lalela-ke manje. Sekubuye kokugcina thatha nako ukudla udle ngoba uhambo sazolihamba lude kakhulu. Oh yeah. It's up to you manje. Mama wangazi uzakufela endleleni ungafikanga entabeni kaJehova ihorela. Mama wangazi uzakuphelelwa amanzi endleleni ungafikanga entabeni kaJehova ihorela. Nakho amanzi thatha uziphuze ngoba uhambo lwakho lusemude kakhulu. Ngosho njalo namsehlala phansi kwena ukuthi uhambo lwakho lusemude. Ungaziyekeleli. Uzongabuka, uzoya ekukhonza, uzoya kusindiswa. Uhambo lwakho lusemude. Thatha nako ukudla udle. Uthathe nako amanzi uphuze. Uhambo lwakho lusemude kakhulu. Abantwana bakwa-Israyeli sebephelele yiyo yonke into nabo uNkulunkulu wabahlisela imana wathi sidleleni nina manje. Owayengadlanga wayebonakala ukuthi avuke ekuseni engaphumi ukuthi ihlile imana wangadla wena. Yathi seyifikile imana owayengadlanga wayebonakala ngokuthi afa ukuthi kusho ukuthi akadlanga lo ngoba imana yona seyifikile. Sikulesi sikhathi semana nathi bazalwane ikhona ichithi. Mama wangazi you'll never make it kule ndlela. Yona imani ikhona. Khona imani. Akho
azophuza ayizwi kaNkulunkulu achithi mawungaphuza you'll never make it. You'll never make it. Ayikuphuziswe cha mawungaphuzi kukhona nakho uzokuba nenkinga yokuthi ufele endleleni. Ngitshelwa yimi lama facts okukhona akekho umuntu oyokutshela umuntu oyofika la uyokutshela ukuthi uzothwala uzuyofika la uyabona ngithi mina uzothwala ubekwe kuthiwe naku ukudla zidleke ngoba usaza ukuhamba indlela ende. Ingane nje umthetho wayiphathi uphinde ubekwe phela uthi awukanti wena sihambele phela manje kube ukuthi ayikwazi ukuhamba ikhase ngamadolo izame until izihamba. Le ngane uwe lefuna ukuhlezi iphethe ngaso sonke isikhathi uzawuba nenkinga ngoba sazofika isikhathi la kuthiwa khona zizamele angazi ukuzokwenza njani njengoba ungafuni ukudla ungafuni ukuphuza. Every time abantu ibandla liyohlangana kubo, every time abantu ibandla line prayer and fasting awungeni, every time abantu bafika ekhaya ifundiswa ukwenza kuthiwa thandaza awufuni kodwa you are expecting to last in this journey. It's not possible. it's not possible. Sawusilahlekele. Ngiyokusiza ushintshe indlela owenza ngayo mawufuna ukulasta kule ndlela esihamba ngoba abantu abazidlelayo abantu abasiphuzelayo. Usunday school njengamanje sisakwazi ukuphatha siwuthi unabo nabo sibhala esonto namashifts thina sinayo sibanikezwe alesonto nje mawufikile ethe chiefs to street ngobela lesitini thina ngoba sesibadala thiwa wena uzozibona ukuthi udlile noma udlala okwakho nakamoya bazakunjalo konska Basi kabisa mfake pele mafundi na huyo. Mafundi mwake ya Hebrew chapter number 6. Uthi let us proceed. Siye kokupheleleyo kaNkulunkulu. Uphawu uthathisa le bandla. Uthi ngapha sathe ngiyafika nithandaza kanje. And improve nisacula namaculo and improve let us proceed. Siye kokupheleleyo kaNkulunkulu. No, not to see you, we need to proceed. We see a kupheleleyo kaNkulunkulu. Sabaningi nje. Sabaningi nje. Thina. Silokusijela nje. Lokusijela nje. Nelesithiyazo besinje. Sekunciphe nabanye. Kodwa njengoba sinazo singaphuzi khona bazoncipha vele. Uthi lo mzalo wale uthi uNkulunkulu Elisha lalela uzongisiza ngokuthi ungidlele ungiphuzele amanzi ngoba uhambo lwakho luselide kakhulu. Lithi ke iBhayibheli akusengihlala phansi waphuza uElisha wadla uElisha isikali sokudla ayesidlile saba ngohamba azohamba incwadi leyo zobasaba sekufikile ukudla wadla Elisha waphuza isisindo sokudla lesamanzi awaphuza lesalingana nensuku nobusuku azohamba ngoba vele kunjalo kulesikhathi esiphila kusona sokudla lesokuphuza ukuthi ukudla okudlile nensuku oyiphuzile kuyolingana uma sohamba kulolu hambo sohamba. Ophuze kancane uza kusala endlini, odle kancane uza kusala endlini ngoba ukudla ilevel yokudla izawusitshela mase khanje enze lento udle kangakanani. Singafika la sibe u30 sidle ekuseni breakfast same time ngo7 8 odle u2 slices
nodle u6 slices ngathi mase kushaya u3 amehlabo nobuso babo buyobe sobeye yobe sombona odlu2 slices ukuthi usekhathele sephelelwa abantu odlu 6 njengohadebe kanje umbona usaphila. So the more you eat, the more you will go. It is so unfortunate ukuthi thina hayi ukuthi siyahamba nje just kukhona umgomo esubekela ukuthi asiyofika kuwo. Athi usebenza ngelangazelele ukufika kulelo khaya. Sibheka khona bazalwane. Sibheke khona nazo zonke le inkinga oyibonayo kodwa sibheke ekhaya lethu eJerusalem esathenjiswa khona kulanga kozelwa kuyadunyiswa ubusuku nemini. iBhayibheli lisayofika khona sijoyine ingelosi sihlabelele ihube lodwa esiyobe sinikwe ngaleso sikhathi. Akekho yobuzo omunye ukuthi lisho ukuthini kuyoba khona a divine interpreter eyokunikeza ama-lyrics weculo ongalazi. Ngiyalangazelela lolo suku siyobe sesibuthene sisonke kungasekho mlungu kungasekho dini kungasekho bhulu kungasekho lutho sonke sesifana sesembethe imizimba emisha phambi kwenkosi yethu. Sibheke lapho thina manje ke njengoba lokhu uhamba uzimisha ukudla uzayo ungafiki lapho. Kwathiwa Elijah listen sana uphuze ngoba kwakho ba-understanda lokho lithi iBhayibheli why isisindo sokudla nesamanzi awaphuza salingana 40 days and 40 nights. Isisindo sokudla nesamanzi awaphuza was equivalent to 40 days and 40 nights. In the Bible, right after that, he reaches the mountain of God, which is Horeb. Esefike Horeb, ka world of possibilities. La othi masofike khona ubizinto ibiza ngesikhathi othanda ngaso iHoreb. Intaba kaNkulunkulu ophilayo. So teach yourself to take care for yourself. Ngoba uzawuba nenkinga bekuthi ungafike eHoreb. Mase sifike eHoreb. Suke sesiyophumula. Suke sesiyojabula. Suke sesiyo-enjoy ama-grapes. No Judeans. Bake babuzwa abanye abayisihloli sebebuyile ukuthi nilibonele njani isu. iBhayibheli ngenxa yokuthi babedle kancane benovalo ngoba ukudla kancane kwenza ube novalo kule ndlela esihamba. Amen. Umuntu omusho novalo uthi wemangiwa mangeze kuthiwe ngiya uyiswa yini? Uyiswa yini? Uthi ngiyafuna ukuthi ngifakaze njalo ngoba kuyokwenzeka nami ngiyo. Uyiswa yini? Unovalo udle kancane manje awukho sure nge-destination yalendlela ehambayo. Angifuni nje ukukhuluma kakhulu. Angithandi ngoba ikusasa lazima. Ikusasa lana. Usemhlabeni la usemhlabeni akumele ukhulume kakhulu ngoba ngeke wazi ukuthi what the future holds. But you know, Father, don't make sense. It's not true. It's not a person who is a talk when I'm saying it's a name. Sasa no one know you go. But who know what you are spending is utilizing. But hey, Kelly, right? The problem about tobacco and about take. Who football about the wood. The question is, why would judge any mutina mandla kunao? The answer is very simple. We are born to hear, so you got no power to stand against your enemy. How much some Satan? What was to say? We will count them. Here is me.
kwamadimoni ayo kwendleleni yakho uye wahlaphaza wabulale walahlele kwalashe ngoba uyokudleka bathi labazalwane banamandla kunathi akukhulumi bona kukhuluma ikudlala ukuthi eyisilambile. There is no way that you can fight these people. Ukulamba ukungadli bazalwane nokungaphuzi kuyakwenza ukuthi usarende lezinto namandla basuthi khona uKhalebi lapha kwathiwa wena Caleb uthini wathi hayi ngithi mina masenyuke lemakho silinqobe ngoba sinamandla lamandla Caleb avela kuthemba kushisa imana kahle ngoba ngiyazi ukuthi ngizabhekana nezibhedlela sekhona bazalwane. You need to feed yourself. Waziyekelela you will never make it. Uzoba nomlando, uzoba umlando phila kuthiwa wayengeve kusho uncane wayengeve sonke kusho ukhona phila uhambe wahamba kwaphela ukudla iswini aphela amandla okuhamba. so makuvula ithuba lokuthi udle umqhubu uphuze. Never make a mistake in Jagaba, you never regret. Leyo nto iyawugcina indlela yakho yonke yokuphila. Ijike iBhayibheli wafika ezweni like a world of possibilities. Wahlala entabeni kaNkulunkulu yonke into seyihlelile. Uthema ehlala khona kwafika ingelosi kaNkulunkulu kanti nje ngeke sibe sisaba abantu kakhulu. So masithi Horeb it is the mountain of God. Sisho ngoba izwi likaNkulunkulu lisho njalo. Number 2, yona yodwa indawo ababethi make bayireach ohambeni lwabo isiphendulo zabo zonke siphendulo. Somebody read this one. IHoreb iyona yodwa indawo abayireach ababethi mabenemibuzo nenkinga mabefika khona kuphela. So uMoses study Bible waya khona for 7 times mawufunda the book of Exodus. Njalo manje waxakeka wayekhuphukela eHoreb ngoba wayazi ukuthi mangeke afike eHoreb inkinga yami izaphela. Aphinda axakeka esibili akhuphukela eHoreb ngoba wayazi ukuthi manje afike eHoreb inkinga yakhe izaxazululwa. Axakeka kwesithathu akhuphukela eHoreb ngoba wayisho mangeke afike eHoreb uyaphethe something. We need to create the sort of as a Horeb of ours. Was mawuke wangena la uzophuma nesiphendulo sakho. Mawuke wangena la uzoxazulula izinkinga zakho because iHoreb kwakuyintaba kaNkulunkulu kwakuyindawo kaNkulunkulu. Abeke kumele afike eHoreb impendulo angazitholi sezawafika. Umuntu ikhona inkinga esisadayo. Masike sa-reach iHoreb intaba kaNkulunkulu. Ushintsha kusho ukwenza lutho. IBhayibheli for the first time uMoses sekhuphukile wathi mayebuka iBhayibheli bathi bayabheka ngasabhekile. Kwathiwa indawo wathi ngibuye eHoreb. Entabeni kaNkulunkulu ophilayo. uqedile. We need to be vigilant enough. We will never make it. Umuntu omusha you'll never make it without feeding yourself. Ungathembi umfundisi, ungathembi umshumayeli, ungathembi isonto, ungathembi ibandla. You need to feed yourself for your own personal growth. Otherwise, we will never make it. Awukho ukudla enough kwa 2 hours.
Like something that can last you for 7 days. Now you are able to hear the setting. How to know that I'm a son of Sunday? We follow to an from Monday, we pay another move until the roads are now you're also going to try again and come back. One has feet, you'll never make it to heaven. One that pulls a month, you'll never make it to the promised land. China, let's do what we pray, fasting, we terrain a world of possibilities. Then you tell them to fast now. You tell them go fasting. But Mark has never again, if you are not taking care of your soul, we will shoot a Yamaya soon. Because you don't want to feed yourself. Teach yourself to feed yourself. Moya wako fanya tutwala nkulunkulu ukuze nyama yako ibe suppressed. Kwiwili kaNkulunkulu. Ngeke kuthobele inyama, umoya wakho uphakeme. Ngeke izikilalele inyama yakho, umoya wakho ungasondelene noNkulunkulu. Ngoba history bikika kuthiwa kuphela inyama. Wayengebehlabele, wayengebeshumela. Wayengeve until uzutshela inyama yakho ukuthi kufanele isalende phambi kaNkulunkulu. Uma ingafuni ukusalenda, uplift your spirit, iza kusalenda automatically. The church say amen. When you read the book of Acts, chapter number 2, makufika umoya ongcwele kaNkulunkulu wehlela bonke abantu ababesendlini. Kodwa lithi iBhayibheli, some of them abawatholanga amandla kaNkulunkulu, even though they were inside. Labo mawehlela ngezansi zokubona, lithi iBhayibheli, babuzana while amandla kaNkulunkulu emanifest, babuzana. Khona babuzana benza libhalisizibali izizwe zakhona siyokhuluma ngaleyo nto leyo. And lithi iBhayibheli abawabonanga amandla kaNkulunkulu even though they were in the house. So ungabi nje kulelo bhadi lokuthi i-manifestation kaNkulunkulu ungayiboni why are inside. So teach yourself to open your soul for God. I'm so impressed that as we pray and fasting, we are opening our souls for God. Sizovula umphefumulo wethu so that uNkulunkulu ezoba nethuba enkulu yokungena kithi. So open your soul just like that for the rest of your life. Noma ngathiwa usafasta uvule kanjani umphefumulo wakho. Mawubona ukuthi uyangcinyana ukube kufast umsuwele. So that uNkulunkulu ezoba nendlela njalo yokungena mayifuna ukungena. Ngoba angeke kulo mbhalo ungena kulabo abamvulelile umthande. Angangeni ngoba naku ukhona ungena maye ukuvulelile. Babe khona if ulifika kodwa lebebhosana. God bless you.